Abasolwa abathathu uLawrence Mkhatshwa, uPhilemon Lukhele noMduduzi Gama bavele kafitshazana phambi kwekhotho kaMagistrata. Baqalene namacala amathandathu ekubalwa kiwo lokubulala, ukukata nokuthumba ungazimbi. When a person stands there firmly athi, "I abandon my right to bail," what does that say? Doesn't that smell guilty? Umsolwa wesibili uLukhele usebenza ofisini kaSibebhe we-ANC eMpumalanga. Godu ulilunga lehlangano iPhudemo eSwatini. I-ANC isijamisele kude nesehlakalwesi kanti iPhudemo seyimjamisile. Most disturbing, learning of the gruesome 6 charges that were preferred against all 3 accused. We want to make it absolutely clear that we stand with the family. Iphiko lezokutshutshiswa komphakathi lithi linethemba ukuthi liqinile icaleli. We are confident that the accused in the matter have a strong case to answer, as the NPA wouldn't have enrolled the matter if the evidence was not as strong as it is. We believe that they do have a case to answer. Bobathathu abasolwa balila ngokuthi babethiwe emaseleni. Babawe ukuthi bafumane isizo lezokwelatshwa. Icala liseliyokubuya lilalelwe ngomhla wethoba kuMgwengweni nakusaragwa iphenyo.